Nganza kwethu ngithi ngizizulazulele ezinkundleni zokuxhumana sengisithela ezindabeni ezibuhlungu ezethulwa umhla ka-1 odume kakhulu ku-TikTok eveza ukuthi kukhona odlule emhlabeni ngenxa yalo mdlalo oyayudlalwa mhla ka-1 kuSeptemba uma ngabe kuthiwa-ke kwamukelwa iSpring, kuthiwa-ke iSpring Day. Kwabe sekuba khona-ke umuntu-ke olimalayo kabuhlungu kangangokuba azadlule ngisho nasemhlabeni. Ngicela ukuthi uyizwele echaza yonke lento bese kwenza isiqiniseko sokuthi ekugcineni ushiye kwakho ukhomenta ngalolu suku, uphinde futhi ulike, usubscribe sidibana kwividiyo elandelayo. Ngiyabonga. Sanibonani ingane zakwethu, niyaphila? Ngiyathemba-ke bafethu niyaphila. Bese ngeke ngayenza-ke le video engizoyenza njengamanje, kwasho ukuthi i-sound yalakade ngikhona ibi very high, so ngayizwa ukuthi izosuke bese disturba abanye abantu abanenkinga yokulalela bagcine bengasezwa ukuthi kahle kahle ngithini. Though ibizwakala but ngibona ukuthi izosuke ama-complaints amaningi ethi hayi manje asikuzwa kodwa nje yona ibizwakala. Ngeke ngayenza ivideo ekseni ngadecide ungayipost. Ngaphinda futhi ngayenza njengoba manje enye ngisho, ngaphinde futhi nayo ngayiposta ngayibeka kuma-draft. Mayelana nalento bafethu eniyenza lapha yokuthela abantu ngamanzi. Lento sizoyikhuluma nje lokho ngicabanga ukuthi siyedlala. Ngizoyifunda le article injengoba inje. Ngizoyifunda nje njengoba inje, angifuni ukuyixoxa but ngifuna ukuyifunda bese ngithi mangathi uyiqiniso ngiyojabula, mangathi uyiqiniso ngiyojabula mina. Angazi abanye kodwa nje mina uma ngathola le article mangiyifunda ngempela bakhona abazovela on comment section be witness ukuthi cha lonto ngempela mhla wani iqiniso, nize nazi ukuthi ngizojabula. Ibhalwe-ke yiphepha thizeni la, ithi le article useshonile uLunguzane Mseleku owagwazwa ngosuku lweSpring Day. Yayisho njalo, heading nje yakhona leyo ithi useshonile uLunguzane Mseleku owagwazwa ngosuku lweSpring Day. Base befaka oheart abakrekile. Right ke ngizoyifunda. Sikhulume nelunga lomphakathi lalikhona kwenzeka lesigameko. Lasitshela ukuthi ngosuku lweSpring Day kwakunomdlalo wokuthela abantu ngamanzi. Kwabe sekuqhamuka uSakhile Thwala egqoke kahle, bathi bamthela ngamanzi wacela ukuthi abangayenzi lento ngoba usaya kwi-interview yomsebenzi, okungenani abamthele uma esebuya. Ngokusho kwelungu lomphakathi lalikhona engesho lalithela abantu ngamanzi nalo. Babeka phansi amabhakede kodwa umufi uLungane Mseleku, uLungane uye lo babeka phansi amabhakede kodwa umufi uLungane Mseleku wabonakala ethatha amabhakede wathela uSakhile ngamanzi, wamanzi te wathi ngeke sizwe ngawe, kuyadlalwa la, ungazoba serious. Kuthe kusenjalo wajika uSakhile wabuyela kubo, kwaphela isikhashana esincane wabonakala ebuya wafika waqonda ngqo kuLunguzane wamgwaza amanxeba awu7. Good boy, wamgwaza amanxeba awu7. Nizomane nithi nginenhliziyo embi. Wamgwaza amanxeba awu7. Umphakathi uthe uyazama ukumshaya wabaleka kodwa ugcine ezinikele emaphoyiseni. Uyenza ukuthi lokuphapha kwenu sekukhosta ingane yomuntu impilo yayo. Lokuphapha kwamasimbe enjeni wenza lapha nithela abantu ngamanzi sekukhoste ingane yabantu innocent impilo yayo eyizamela yona ngenxa yemquba nemjendeve engafuni ukusebenza eyayikhamise ngosuku lokusebenza ithela abantu ngamanzi lapha. Sekuze kukhosta ingane yomuntu eyayivuka ekseni iyela kwi-interview ngoba uyoyifunela umsebenzi ngoba iye emsebenzini ngenxa yenu enisangene emakhanda, kugcina sekulimala umuntu ozama ukukhanda ifuture yakhe, kugcina sekuphazamiseka umuntu oyilungisela ifuture yakhe. Umufi ushonele khona esibhedlela eyintathawu zanamuhla nguye umufi lo sesithombeni. Mina ngeke ngisho ku rest in peace kumuntu olimale kwenziwa la amasimbe enziwa lapha. Engakusho ukuthi kuncane kungcono kube kufe noma u3 noma u4 abantu lapha ukuze benizoqaqeka lo thuvu okugxabha la ekhanda. Kungcono kube kufe noma abantu abawu3 noma abawu4. Ulithatha kanjani ibhakede lamanzi uthela umuntu weskuta umbone semsebenzini eyodeliver itsilo yodeliver order lo muntu or something, uthatha amanzi ubhunyela umuntu, uthatha umsebenzi womuntu ubeka kwi-risk ngendlela ongeza ukumsiza ngalutho. Udlala kanjani umuntu ongadlali nawe? Udlala kanjani naye? Inini la omunye umuntu bafethu akwazi khona ukuthi angithandi. Ngibona omunye ekseni usisi elwa naye. Kunosisi nje engizomfaka la.
lo assist bekumele atholakala lo ufaka into epink loya omunye wabantu bekumele kwenzeke ngaye example ithi uyaboshwa or something but bekumele assist aboshwe ngoba anikwazi ufike nithela umuntu ngamanzi umuntu ekhombisa into akayithandi umlwise lo sisothelwa ngamanzi une right yonke yokulwa more than 100% right yokuthelwe awukwazi ukumlwisa back ngibona omunye namhlanje elwela ukuthi wabatshela ukuthi ngine operation isemanzi anikwazi ukungithela ngamanzi bambhunyela ngamanzi babuthithi kuyadlalwa masimba mangani lawo mina ngokwami kungcono kube kufe 4 noma 5 ngale yanto leya khona nje okunye befike bekusaza noma ngenhlamvu yesibhamu okunye kufe nje kuqumbe befike bekubuthe khona baqumbile khona ukuze nizoyela lamasimba eniwenza lapho ukuthi ungavela usukela umuntu ebheke emsebenzini kunezingane zabantu eni 8 ngamazi phethe incwadi zesikole eyinama note onyaka wonke njengamanje kuzo revise kuzobhala leyo ngane izo revise ngani leyo ngane angaze nicabanga konke lokho mzwana nithatha amabhakede anodaka nibhunyela le sprinter bus enani sibhunyela ngodaka angaze nicabanga ngefuture yaleza izingane nibhunyela imoto yomuntu ngodaka nezingane konke what about incwadi zaleza izingane ezinto bafemazo zenza niyayicabanga noma nivele niphathe ukuphapha nje yazi ukuthi ukhona omunye umbheme ngingamola ku TikTok esho ethi ezinye izinto kumele abantu abamnyama bamukele ukuthi akuzona ezabo ngoba even if ngathiwa kune spring day ngeke bafica belungu benza lamasimba nawo ngeke wafica amandiya enza le yanto noma ngathi spring day ayasenza engaba nendlela yokusenza yokurespect omunye umuntu wani ngakho amanzi nithelana enodwa enaniphumeni emgwaqeni ningebhizi ngalutho vele niphume nothelana ngamanzi why nithela abantu abanezinye inhloso nithela abantu abahamba ezinye indlela eyibheke lapha ningahlangani yini ningaphumi nigcwala istrati nina nikha amanzi nithela nenodwa mina ukurate impilo ngosho kulomuntu ulayikile times 10 kushoda abanye befuna ngabe kufezi izinja lapha ngalawa amasimbe nanwenza lapha ePitoli nithela abantu ngamanzi anginabo urate impilo bokudlala nina nijwayela nje abantu kabi ngoba akekho umuntu ongasukela umuntu ongemngani wakhe udlale naye ngendlela ongeke wena wavuma ukuthi udlale nawe ngayo ngolunye usuku bese nikhuluma amasimba athi kuyadlalwa udoda into ecaswa ngale yanto ayenziwa zingane ezincane yenziwa ngogondo liyabogoga abadala bemjende namakhehla amadala angafuni ukuyosebenza nisuka umthela kanjani ngamanzi umuntu ongaphile ekhanda omazi kahle kamhlophe ukuthi akanayo impahla yokushintsha angeke azashintshe njengoba umbhunyela ngamanzi lokho agqokile umbhunyela ngamanzi ku4 ntambama uyolala vele emanzi ku right lokho yena into right leyo usineke ubhunyela umuntu ongaphile ekhanda ngamanzi qede lapho usineke nikubona ku right lokho nife kancane mina nginitshela even kwa family yakhe le video ngisho bengayibona ngiyafisa beyibone mina nje ngingedwa le yanto angaza akhona nokwedelela le yanto bethi isihluku songahloniphi songamhloniphi omunye umuntu leza izingane kuyoba kancane kuthiwa umuntu omdala ziyamhlonipha ngoba zazi ukuthi umuntu omdala nje ngathi uthini uyaxhashaza umbhunyela ngamanzi ngisho ngakhombisa kathanda uyaqhubeka umbhunyela umtshethu engazozenza ngcono umuntu omdala kuzo anginawo resemphiso okudlala mina anginawo nje into right futhi ngalento akuyona ingane encane leshonile umuntu omdala bekumele abe usemsebenzini kwayena lo kodwa ubhizi uhubhana nabantu ngamabhakede amanzi ubhunyela abantu ngodaka emgwaqeni uyanitshela umuntu lento ngeke ngayisho ngathi kunabantu enizoba cost imisebenzi yabo ngale yana kunabantu enibakhosta amabhizinisi lapha nithetha abantu beyidayisela nibhunyele istock esomuntu esidayisa nisibhunyele ngamanzi edayisa umuntu nasuka lapho naye shopping center lapha naye ubhunyela amaPakistan ngaba amaPakistan abeni nawubhunyela izitolo zawo ngamanzi nibiza ngomdlalo wonke lawo masimba la umdlalo wonke lo doti lawo yini ngaqala ngemakini sanibona nithatha amabhakede amanzi nibhunyela yonke ifurniture yasemakini nibhunyela note nibhunyela amasaka empupho agcwele emakini yini ngaqala ngemakini nabhunyela yonke into ekhona ngamanzi ukuze sibone ukuthi lento nempela niyayenza yini niphume niyoxhaphaza abantu ngaphandle engabe siqale kini sanibona nibhunyela izinto zakini ngamanzi konke ukudla nolidla nikuthela ngamanzi nokungathelwa nikuthele ngamanzi bese niyaphuma ke niyodlala ispring day emgwaqeni sesibonile ukuthi niyakwazi ukwenza emakini athi ngiyabona ngijwayela ngoba nijwayela abantu kabi bese nijali mase nifile fana kusibhalo rest in peace awuna rest in peace okusangana mina ulayikile lo kushoda abanye kusafuneka nalo ufuna khokhe lo
ngijwayele ukuncengwa. Kwenza kwethu iyona-ke leyo indaba njengoba-ke ngiqeda kuyizwa nje. Cela ukuthi ngiphe umzuzu owodwa vo ngaphambi kokuthi uphume kule video. Lingenile ihlobo abantu bafuna ukuphuma ngaphandle bebahle beswenkile. Nawu umtitilizo noma-ke nayo ipromo engakusiza ukuthi uthenge izinto ngenani eliphansi kakhulu. Awubheke nje izinto zika-1200 wamalandi ungayithenga ngo-300 rand uma ngabe uzolandela-ke le khodi kulesa sitolo esibizwa ngokuthi-ke uShein. Abanye bathi uShein, abanye bathi-ke uShein, isitolo-ke sa-online. Uma ufika-ke laphana uthi uma usuyishaye zonke into zakho oy'funayo zaze zaba-ke lelo 1000 olifunayo, uzothi uma ngabe usuyoyikhokhela-ke bese-ke ufaka le yakho. Nansi-ke laphana ibhalwe ngama-capital letters njengoba ibona, ibhalwe ukuthi SKRF9. Laphana-ke uma ngabe usuyokhokha ufike ubhala ukuthi SKRF9 noma uhambe uyobuka-ke i-page la ku-Facebook leli elibhalwe njengoba ubona la phezulu, I am Siphokazi Godide. Ufike-ke mhlawumbe ucommente noma kumeseje yena umbuze kahle ngalamakhodi, uzokuchazela kahle ubone ukuthi-ke ungaseva kangakanani. Nganza kwethu lento kaShein noTemu ziphephe kakhulu, anisifundiseni ukuthenga online nisave, niyeke uku-exhaust-wa noma-ke uku-exploit-wa yilama shops esithenga kuwona njengamanje esijwayele ukuthenga kuwona uma ngabe siziyela thina ey'tolo. Awubheke nje njengalona ubekade ethenga izinto zika-900 nangaphezulu wagcina ekhokhe isamba sika-306 rand. Nakhona bakulethela mahhala, kudinga nokuthi uzokhokhe imali ye-delivery bakulethela mahhala. Nangomunye futhi uthenga izinto zika-700 ngaphezulu kodwa ukhokhe nje u-270 kuphela ngenxa yayo nje le khodi oqeda kuyibona njengamanje. Uma ukuthi mhlawumbe ufuna ukuthenga izimpahla zokugqoka noma ngabe yini ekhona lapha kaShein njengoba-ke sibheke kumaholidi, noma mhlawumbe ufuna ukuthengela iy'ngane zakho ukuthi iy'jabule nazo kodwa manje inani ibhajethi incane kakhulu, sebenzisa le khona ukuntshela ukuthi wena ungayeka leli thuba lokuthi uthole izinto ezingaphezu ka-1000 rand ngo-300 rand nje kuphela. Hayi ngane zakwethu, igama lekhodi SKRF9. Ngiyabonga.